Balimithi mingam bafuna imali bafika ngamabosa Balimithi mingam bafuna impilo yamuzozwa bathi bosa Balimithi mingam bafuna imali bafika ngamabosa Balimithi mingam bafuna impilo yamuzozwa bathi la khona baphethela kufika ukhona manje bayasaphaswa kaphamanyabas kakhetha ngiyaganda makla ngiphalaze mangithanda khona umoya osefayo kulabe emakhanda spikiri siyashawa la ikhaya ngehamba ibhelene njengothathana sinojudas eyamina nibafana khuzeka makhuswa phusheka maphushwa ngoba manje kuyashuba na inuku zosuthe Umbuze ngibhala wetshani ongeleke njani bathanda ukuthatha amajans bafele baphansi bajuluka igazi bangikhuphula igasi isituphu sikhuphuka ibhasi ngiyayikhuphula igasi impethe zami esifana isitrata sifuna ukwazi isithelo uzazi uphumula ijazi bhala wetshani ongeleke njani bathanda ukuthatha amajans bafele baphansi bajuluka igazi bangikhuphula igasi isituphu sikhuphuka ibhasi ngiyayikhuphula igasi impethe zami esifana isitrata sifuna ukwazi isithelo uzazi izinja madoda Ngambani ukrent la kumnandi khona kuwe nomuntu Ekukhuluphela ungakanani pushimoko ayifana nami ngifila ngathi ngibuye esihogweni le ndawo le nomo ayifana ke ijele mngani hayi kumele ishaye izinto under carpet yabona amara ngiyajabula ukuthi sokubuyile mngani uyangitshela uSky ukuthi angizothumela umoza hayi izinja zami ungithumele bana shaya imoto silokushini danki njalo Popo vele studio mshizolo yibi kulamafula fana bezokhala ucilongo randa funa umritofo manje ngishisa mo skoko kule kokoko njengesibhoko kushima bobo sazongisa kho ayinina sazongisa afuna phansi kwenzenja yazi khona into esirana lapha ku-church ngicela ukuthi sifake le poster lena Veli. yes awudingani sharp okay eshiwethu nalito reverse la ku-church so ngisona kupona ngifake le poster ekamela Zola wonke mobayibi. Yeah, my first nature is over custom. For sure get the last time ready. Kapon jagari ya fire ji. Mobayibi. Bafowethu nekhumbula lentwana le yafika la last la ifuna staff lo teacher wamasimba lo ekhuluma ukuthi le staff yosimashisa la teacher yakho mara nabona bafowethu lentwana isicross umqondo kanjani iyasijoyela ucabanga ukuthi yena ubani lo uzosigibela ekhaya siyamlanda lo mfana lo siyofuna zonke lezi imfanelo zethu ayikade mfowethu lo mfana dibene naye lo mfana tuzosigaya tomorrow uhlangane naye kunye konje bathi ngibonisa ela siyofuna khona njengamanje bafowethu singabe sapholisa amaseko asizingeleni manje lentwana Fika ngomsobhokotela uyasijoyela uyasitelela amabhodlela ufika ngomsobhokotela uyasijoyela uyasitelela amabhodlela ufika ngomsobhokotela uyasijoyela bafowethu nale ntwana enokuye musu yazi senze njani nina voice phumana ngala si bracket lo bepasijini angizolandela nima shosho naso
Imali kuphi? Ichaza wena manje. Besizama ukuphusha na. Yona sanibukho. No, mfethu, Ngibona. angiphethe lutho bakwethu. Imali kuphi manje? Ngizayifuna le mali kusasa sana. And nalo phone yakho usayithu. Lo mfana mara akafiki. Mama kanti khona baba. Ngikhona kudala ngifikile la. Kanti wewe ungakhi iminyango. Ashasukisi mama. Awukho safe utanami lana. Mama ngiyazi mama ashasukisi. Ubuya kwena. Ngibuya emakuleni mama. Wenzani emakuleni? Ngiyothenga mama. Uyothenga ini? Mama ngiyothenga nje. Awumntanami. Awuphumi kulabangani bakho lapha. Cha mama. Uyazi akhona la. Mama ngizwile. Uzwile? Uyigcine lento le uhamba nabangani bakho. Mama. Uyangizwa? Ngiyakuzwa mama. Ndoda, ucaphele. Yazi uzoboshwa wena. Wangafuna ukungimamela. Mama asikisi mama. Asikisi mama uzobayeka mama. Uzobayeka sho? Uzobayeka. Yazi ukufa kukhona. Khona manje iminyango awukho safe. Kanti wewe ungakhi iminyango wena? Ngizokhiya mama, ngizokhiya bengiphuma mama. Ngiyacela mntana ungimamela. Uzongibhayizisa wena. Mama uzobayeka mama. Ngicela udlalele la emculweni la. Angifuni nje ushonele nezigebengu. Mama. Uyangizwa? Ngizwile mama. Gcine mntana. Ubuyile njandini ukhonda msilo JJ 21 September lo samkhwawula lo yes Uyikho gogo wena uqale umncane. Ngakhona u8. Ngomthatha serious uqale thabela. Ikuphi nje ilo. La. Madoda, sambeni shayile insimbi shayile. Ayintwana sokubona uTho. Sonke ke sobonana kusasa bafethu. Sithi ngivale. Uthi sivale ukuthi singabanga emsini. Hey, kanti sewuyarenka ndoda? Ngiyarenka ngizama uhlanganisa amasenti ngizocedela le album yami. Uzama ukuraise ama-funds for i-album yakho entsha. Yeah, for sure. Antoni wenza kahle. Yazi le industry yethu ifuna i-budget. Bheka ke njengoba ngokuzala kuwe manje ngilethwa i-performance la PJJ. Ngilana nomjita sithi ngibuye ejele ngengaya lapha ku-range. Ngicela ukuthi ngihlanganise umuntu estudio so ngihlanganisela yena. So shine number inamba grade imnandi. So ngifuna ukuyi-test drive la PJJ. So ngicabanga ukuthi at least ngidonse. Usayishaya number ngisi. Sayishikhuphula inamba yazi awuthi sibabona. Sishaya number uzongivulela i-stage bana. Hayi ungawa. Bele usuyise lesumele ndoda. Awajaka yabo. Bithi phekitswa imali akhila jo. Maye awajaka. Ubuye. Uzombona mawubuya ke. Ngiyakutshela ngithi khona isinye mfethu ngisibonile nka ngishanda kopho mfethu umntwana usipina njengegushesha shane njengediamond. Ngiyakutshela ishada mfethu khala ngayi 325 Nasi lesibathu mavini. Ilisabo khona ntaba. Interview Yini manje? shane interview bana. Manje uzwa kanjani njengoba ukhonda phumile edanyana izinto zisijaqini ngidaba ngomqisho. Hayi manje ungijwayela kabi. Wena ungijwayela wena hey. Uzongenzani ukhona bazongifuna amathambo engqondo nje inyama ehloko wena. Hayi wena uphuma ngiphuma ngibuzongifuna.
uzongithola lento leni yenzayo nizoyiregreta for the rest of your life. Thathi phone. Please. Yo. Phila. Ngicela ukuthi uhambe endlini ne. Ube right mntase. Umtshela ukhona ukuthi intanga zakhe nayo izimlindile usazoshuthi induku. Take now. Uzongithola. Abasebula bayiphendula. Zama khona enye inamba yokusithulana efonini yakhe. Yabona namuhla lezi nje lezi sizosibekele cause wenza slow. Bang. Khazi uyangizwa? Khazi ukhuluma novi. Mavi. Unjani? Wathi uyakhala nje. Yabo kunalezi nje lezi zingidlelezele la endleleni. Kwenzakaleni? Singabe sifletini sakamabuze nebayakhuphuka bayandlula. Bagcoke njani la bafana? Ugcoke iskipa sama-stripes oyi-1 nejini egrey. Ugcoke iskipa sama-stripes nejini egrey. Then the other one ugcoke isigcoko. Nawubhekile baziphethe ba. Bakaphathanga isibhamu babonakala njengabantu abaphethe isibhamu. Cela usheshe sobalandela sibabheke ukuthi bahamba ngabo. Ngiyasazi kuso strata. Sha, ngiza manje. But ithi ngiyabuya manje. Mamela, ufuna ukukufaka enkingeni zami. Mangisho yazi ukuthi kwenzakalani. Sorry. Sha. Hayi akunankinga. Utashelela ngaleli ntaba. Ngumara kuyifaka futhi. Yani. Kwenzakalani manje? Ushayishelwa sejarjini ufana nomnyatheli inyoka emsileni angezwe. Family am 18 tot nasija. So lahle bafaza bashaya angezwe. Tshwala masimba. Ngicela nishayele izinto lezi. Kunini? Hayi man, lento lenza ayikho right. Thatha intozeni lapha sambeni, thatha intozeni. Bashayele bafana bami labo grubeni ukuthi ngibuyile nezwe. Azongithola amasiko. Yo. Umshizo wasaba. Laba mshotsho video nilayekile man sinja. Intanga le authi silimazile yo. Utshelile ntanga yabona manje intuzenza. Ali macala. Utshelile ntanga. Awuvuke nawo uthi usifana. Le Paris County. Balimithi mingam, bafuna imali, bafika ngamabosa. Balimithi mingam, bafuna impilo yangu zozabathi bosa. Balimithi mingam, bafuna imali. Awuthi ikhasi ngitshela. Ayinabo wenza lesinye story esibhlungu nesimnandi. Wena wazi awuthi ufana kithi. Awushayi ngedafuni. Usanazo biza. Ayamazi plus. Hayi. Yazi isipantsule into zami. Ufikile kanje mfethu. Ngathi 1 2 baraba ba. Hayi wabona ubhalisa wahlanya kakhulu mfethu. Bhalisa yamazi ubhalisa. Balisa lo bekafunwa yimi. Yena lo samfuna mina ngimdabazi. Angambamba lapho uyafunda abantwana babhaya so. Yabagcwele. Yabonke basishayile ngami marubhalisa waba nesipindi wamlanda wathi hayi wena lento ithathaphi lento. Hayi wena. Isipantulo sifundiswe ngamtshelo isegazini bengiqiwe umdali. Hayi wena. Angisakutshela ke. Savaya sinobhalisa. Sayodladleni. Yeah. Angithi ngiyafika nobhalisa ngara. Bese abamnando wena ngifuna mina amuthi ekuseni ngiyamkhapha la. Phuma naye straight so funa amabona ufuna ubona nomagogo abona ukuthi ayi mntana nami namhla uphethe isiphalaphala konke abobakhelwane babona nami usho ukuthi ngiyasifila ngihamba nobhalisa ngamkhapha ngamshiya wathi hayi sengimnani ngizofika endlini ngamshiya ngavaya ngabuyela endlini mangithi ngiyafika vele ayi ngovi wayilet ngithi ngifuna awuthi ngiyobamba ithunyana yabo mangifika lapha wamana ngifuna ukuthenga ithu hayi mala iseko Ana mami ngiyakhumbula opalisa manje. Indaba yalahla man biza man. Kusukulahla mfethu. Man biza. Chakura lonke levayi. Bayakuvusa boy yezwa. Uyamazi upalisa mfethu. Hlezi ngikutshela. Imali yami yonke lengisebenza izolo kabuhlungu lapho. Uvaye nayo. Ngangiphi ngalona Ayalahla umthitha. ngalona umkhwetha. Etop ngazolala lamtshele lo muntu uzophathwa idrop kanti angamtsheli. Nonkhoyi lo ngimtshela.
elide. Tshela ngalabo nomqoyi bakhe lo. Wena ngiyabona usishimani wena. Uyalazi ukudla ikuku masigcwele la. Ingqondo ayisayisipani. Yamlanda lo. Pizza man. School. Yala yabaze. Yabayizi ngikutshela ukuthi uyalahla sana. Ngeke sihambe yonke le ndawo siloku sifuzana namakhotha. Bheka ndoda. Yazi mara masikhuluma ivalo nje ukhonda kumele alandwe ayikho le. Hayi baba ngifuni baba. Ufuna uphinda umzala baba. Hayi baba. Hey mara ngivalo. Ezivithizile le. Basiqhawathile mfana ngeke. Isafuwo lo bafethu isafuwo. Emfethu bheka into zakho mfethu. Zakenqazi. Bayakuvusa sana ezomtshame bayakuphaphamisa. Hayibo ngathi intwana zami lezana. Tumza, zwakala yini intwana yami? Wahamba njengedonke eliphuka inyawo nje wena. Zwakala intwana yami. Hayibo mafite kwenzanani intwana ngempela? Khosi. Yabe kwenzanani intwana le? Ngathi sasame nebhiselo bawumtshela. Wala ntwana. Ntwana. Kwenzanani ntwana? Ngama nomjini. Siyana lesi sabokhonda lesi. Yeah. Manje ngithi ngiyasibuza ngifuna ukuconfirm ukuthi ukhonda sekabuyile la eDanyana. Yeah. Khonda sithola lapha siyasilokhu siyaphikisana nomntwana ophezulu. Hayi wena. Hayi ngakho ngivile kuthike kanje mfowethu. Emajini. Dala ngisho le ndaba kakhona. Ukhonda masimlande nje njengamanje. Ayihlomhlasele bafethu. Lengeza dala nginipha ngaka ukuthi kumele imashe mathapha. And mina ngisazishanga ukuyifojela kuyangibasela. Oh, khona ibuyile le ngene. Anlebithi nithi ngibizeleni bafethu. Lo mpito khawathi amakhoti malwethu. Ebafethu. Oh, njengoba bengishaya inyawo lapha kwaManasi. Ngibona ipost yakakhonda. This week lapha eJJ uyoba performa ngara. So le ndaba efuna sishaya slam. Simkwabula trek khona lapho. Let mina inkinga ngiyobe ngekho bafethu. Nami ngiyobe ngekho. Awuthi yami ngizokhona yini kumlanda le? Ngaceki voice fakazela imati yasilandele ngeza ayigcwale. Ekusinika ngaka negwinya necrack namuyibhekisa nawo lobangela lobangela seyigcwele siyaphindelela la. Ene siyoyogcwala ngayo. Na kanjani? Bafethu le ndaba eqondile straight nje ayifuni irula. Angeke ukuthi mina ngekho nina sensule ukushaya idini. Angikho ngendaba. Hayi akalande madoda akalande. Ayihlomhlasele madoda. Amnandi nje nimoshela ubumnandi. Salute. Kanti wena ukhomba bani? Saluma indoda ishayisa amahona. Kanti wena ukhomba bani? Saluma indoda ishayisa amahona. Emajini. Yabona le out le. Ngithi ada ifamily kakhonda noma umjida kakhonda. Yona le. Ya lo yesitolo lo ukhomba bani? Amaphodlela. Phela ufika ngomsopokotela. Lo mpito la kumele simfakele ibuko. Uyasiphelela. Amaphodlela. Mfowethu manjalo-ke asihlangane nomoyeni. Yeah, sure. Kanjalo. Doesn't mean that I cannot do something yet. I told you, better be quiet at your corner. Better get some shit that you've been looking for yet. Got it, man. Just it. Let's go, nigga. Kill him off. Shot. There we go, out of for your fucking toys. Shot it down, all your noise. No more got it, that's a crazy. Out of for the fucking panic. There we go, beats on time, I hit their mind. Crash the for your fucking head to catch your shit. With your verses fucking toast. B.A.G. J. Shako, rise up forever beats. Chronophone, there your snakes and fucking cage. Fucking real, here I go, I piece some game. Shut the fuck back to mom. Jesus Christ, I take your verse, I load it up and fucking vein. Feed up as go kiss my ass, is fucking pig. Pot it up with fucking dig. I'm on it up in your breath. Call me biz, superstar, wherever go, they asking peace. Fucking loud, I hit the stage, you love me.
bafika ngamabosa balimithi mingambe bafuna impilo yami uzozwa bathi bosa balimithi mingambe bafuna imali bafika ngamabosa balimithi mingambe bafuna impilo yami uzozwa bathi khona baphethela kufika ukhona manje bayasaphaswa phaphama kuyabaswa hlathatha ngiyaganda makla ngiphalaze mangithanda khona umoya osefayo kulabe emakhanda spikiri siyashawa la ikhaya ngehamba ibhekene njengothathana sinojulase yamina nibafana khuzeka makhuswa solve maphoyisa uyayibona ungakhali kakhulu ne isisamoya sitozama ukuthi sifonele maphoyisa sitobita amaphoyisa amaphoyisa benjendozo lazimane ngiyamazi balafana bambiza bawuvura namxhosa nanomfana ngiyamazi mina you askise sine askise hlisa umoya oyilele lapha esibhekile uchaza noma ngathi manje akanawo umntana sebesekhona thina ulele lapha esibhekile nathi manje abantu abazali ngiyangikwazi mina athi ngiyayela mina ngikhathele singayibona ehlisa umoya bazizokube yinini esibhedlela maphoyisa atoyisolva le nkinga lena lo mfana lo maphoyisa atomlanza unambophe wena ehlisa umoya ngoba nawe uya lapha lo mfana nawe futhi utokubulala uyayibona Awuthamba lo mabhebeza lona angangifuni hayi mabebikelo sabude indaba kuyelena bheka zokana la 2.0 ama size 7 indaba my Indian friend my caramel indaba ngani Tommy bhekayo awuthami ke sithi labo gendo ezinawo ne magogo yakhala kokuqala ndlulanga gabhile impethu amoshekile ungathi wena nje mele ube wami ngiyangibona na ukuthi njani mngani uyangidelela awudelela awufanele muthoshi kamera mabhebeza zokala yini khake munyake this guy guys khake munyake mulebele mara mabhebeza ngiyakuncane asithatlo mabhebeza wena mabhebeza wena Chomi mara usithatlo chomi why yang awumude hle mune wayosamadi hle muna ngibona mutho uthuthiwa Chomi bulala bathu ba bangamfuni umntana abantu mutho ke fetso kopanela na mabane unrata jwang yena umthanda kanjani Chomi wayizoma asipona uska kompisa ka mkho wena guys inganoma nganifuni ne so cani miyeke ke fetso kopanela na mabane mutho thibana ke no robala le na ka mkho santsa mpontsho wanrata o kopanela na mabane magora ka moetsa jwalo hle monna bona ga tafuwa boroko ke mangape next time ya go tswa club nkombe kuthamthanda bonsense man ska moetsa fela mana bona ngwana o le yena monna usontshampanche bebezokala yini imani guys izolo kwenzakala into ehlabini oh my yo ibanile mara ke lorile ka yona tsaba I'm telling you guys bebenza
Wenzani vele? Abantu akwenzakaleni. Bebafuna nakithi ngithi straight. Ngibona phela ngitawe phela mawubane ngithule phela sekutwazi baba. Bafuna le artist leyo icula laphana. Kodwa bamgama lakhe Khonda baby. Khonda. Khonda ke manje. Wena ukhonda tsho. Awumazi. Ukhonda ilo bhuti lo bulala abantu abayi8 ethembisa. Ngoba river something le. Awazi? Hayi ngazi ngeke. Yo abhuti abantu shem maka ngiyamzwela kanjani? Abathi umtsebela kayi muthola tsho. Ngihlale ekhaya siyabona indlu lesekhoneni and ucula kamnandi. I'm sure bekaboshe like for more than for about 10 or 7 years lapha ejele. Sekaphumile manje. Yo yazi ngithuke kanjani izolo. Abantu ugcine mntana abantu. Sabona bhodom. Yangixokubuza amazi ukuthi umavura uhlala lapha. Umavura uzonyuka nje straight nesistrato uzodibana negate eliblack. Mangiqonda nje la straight. Yeah, uhlala khona. Yabonga. Uhlala khona la? Yeah, uhlala khona. Yabona ukhona uzophuma esibhedlela uzobona. Shuzuleni musuluma mabelani. Waphinde kuye la. Wazophinde kuya nje ngicela uye emapoliseni ngizokubonisa. Bulala nenje yakho kweni yonke into ephapha kokweni. Ngicela ucela nokhonda lo ngoba pha esibhedlela. Ngizokubonisa. Zombulala ngapha. Uyayazi lapho nimenza ngona. Nimenze intoni? Sebafethu kanti umafia uva elethotsi angiseqafi zishana umafia mfethu sure kune iskandal ngala emasayitini yasedeta ikangaka ichain uyijiji uve naye ngamasiko ngisho ukuthi usayisolva hayi bafethu anekele ngidinga ngomafia nezwa lo muntu umafia njengegama lakhe yohleza umafia uyamafia manje nina nafinya kanjani ngitshele ngikwenzakaleni lapha ejeje simle mazile wena mfethu kodwa ngisho ukuthi manga bhodelanga la ubhodele esibhedlela yabona mfethu letsotsi mina uthami makuthi besazi ukuthi uphuma lini usi mina bengifisa wangathi majida singavese simlale simhlangabeze lapha egate besiqede nje ngasimthamo yeah ukhahlala amabonda vele wansi hayi khulekana mfethu izinto ezincane lezi mina ke uyabona uma uthi shosho lapha esibhedlela ngahamba mina ngimqede lapho ngiqashile qede ngayo hayi madala i-risk kini niyazi esibhedlela kukho ama-camera esibhedlela nakanjani apha sofahlala hayi mani mfethu le nto le sayishaya simbulo ibethi i-out yami la ishaye upinde ingakushayela wena lapha ejewish yabodokotela uma ungenile lapho kuba ngathi udokotela ukushayele namazazi bese uhambe nale bhuku lakho ngangithola iyazwakala ngaplus yamthemba ufika lapha simple kahle kahle ndoda yeah mntanami ngize nomkhozi lana ufuna ukungena istokfela sethu so angazi ungakujabulela lokho na uzoba unumber 9 kule stokfela sethu kunenkinga mama phela nje uma bezokwazi ukukhokha nithi abazi labo mama upisana kwesinye isikhathi ababhadali ngendlela eyiyo uma bezokhokha nje ayikho inkinga mkhozi wami ke sewuza silandela ujoin nathi kule stokfela sethu kodwa umholisano wakhona uzoba unumber 9 wena ngingakujabulela kakhulu mkhozi wami lokho ngoba nami kade ngifisa ukuthi ngene istokfela senu ngizokwenza njengoba nishilo ngithi ngithe 1000 ngizoyibhadara 1000 bese kuthi after 3 months bese kungena umntanami ke
Ngiyabonga mkhozi wami ube innocent njengomina. Lutho mkhozi wami angeke ngize ngikuphoxe nakancane. Ha, wena na. Ngalesikhathi. Dadewethu ungabusabuza. Kwenzakale ngiphinde. Emazi ukhonda. Hayibo ngigcine bosheshe lapho. Bese JJ. Unamnani besigruba naye. Uqonda umtshotho ukhonda uphumile ejele. Hayi namanga. Hayi namanga sodela ngokubonela nje ngoThomas. Sesiyagruba kumnandi. Baqhamuka otsotsi. Kahle wena. Adubula isibhamu phezulu. Ngisibonile. Bengizovele nje. Ngathi uba angisabuyeli sisi. Wena uye kuke JJ inkukhu zingajayiva isipamthula nasi. Kwayena lokhonda wakho engathi ngabuyele ejele. Ebolele khona. Athi sikudlala ubulala abantu abawu80 bonke. Lutho ndodakazi. Lo mfana kasumbulala. Une-anger. Mina ngisazi sonke isitori sakhe. Bambulalela umndeni wonke wakhe. Usele yedwa manje. Nawe uwe ubungayenza lento eyenziwe lo mfana bebulalela umndeni wakho wonke. Hayi ke. Ngena. Simbonani. Mama uthi baba ngocela kuyaphuthuma nesimo siphuthuma. Ayike mkhozi wami ngizobuye nginibona sobuye sikhulume ke mkhozi. Okay, kulungile mkhozi, angisakhapha sehlwini. Okay, kulungile mkhozi sobonana kusasa ke. Ngizokuvusa kuseni ngizocela umbili. Okay. Maniqeda nje ibhili bafethu phansi. Mfowethu sikhokha kanjani angithi uyazi sisonke thambo linye egasini sabo malala guquka mfowethu. Iyo into izongisa leyo khokhani maniqeda nje ngitafuni. Yasetshenzwa lapho imfowethu khamba kanjani. Nazo isigebengu. Iyo into izongisa leyo. Lethu man. Nande. Yes bitch boy. Uya. Wena naskipana. Angithi. Sala phansi ngishosho. Ziphi manje yini ngase uhlala lawo. Wasilahlela ule studio wangazame nesakho shothi wami umfazi ngamgibela uyaspeeda yazi uyayithumela futhi uyayithumela udiploma ya uze nestudio sawo uphethe nama-clubs lo muntu lo yasisithi sabshaya dalala sasipaka dalala bathi sabjapasa Shasha skin. Namaste. Shasha. Funga stuff sack. Go by 6. Alright. Yeah, safe man. Safe kulega machitam la. Ya thingi stuff esingaziyenzi ofuna ukuthi. Ngithe lebo girls kakho. Lezi zinto sayithengisa siyazi ukuthi ke zinobungozi. Kolega. Nazo-ke mamasi. Emara bafethu yazi lesitangishini uGrand lo for le shandisa idlako le enhle bengicela ukubeza imama esendlini. Kusejozi la mfethu kumele ubheke indaba zakho esilonge thina nje siyenza iheheba simnandi nje. Ngiyabuzwa nje. We are straight. Singasabakhaleli labantu. Singasabakhaleli abantu. La bantwana bakhule ngechizi. Thina sisebhese khayitini nje. Thina sishanga ama clubs. Yeah. Phelele nje khona la. Angile straight sejozi la mfethu. Bheke indaba zakho. Khanti kwane le gore airtime le gore ile tsalo ka le lokaina. Lona le tlo go felletsa le jola ena re batle selo seo. Go la ra bereka mo. Ha le gore le tlo go bereka ka ganyeo. Le tlo go thuwa group ba re bereke le mo sone system ya. Ra tla go tshameka go lofa. Ntwana bambo moya ngijazi Mrs. Pan so besashamariza la ngapha. Okay mfowethu. Guys, nibonile into enzeke lapha eJJ izolo. Sekuqhuma nje ibhamu esithubeni, hayi le ndawo shemse corrupt. Asazi nokuthi kwenzakalani. Esithubeni akona mo sithubeni go lofa. Khonda wa itse gore o dirileng before. Wa deserve gore a helletsa ile gore wa thuntsiwe. Wa itse gore 10 years back o dirileng. O khawathile majitale 8 le boss maji boss ya bone. So nna ga ke ditsene. Sengwane se le ha ka ba 8. Ha deserve go ba mothunya ka pela batho. Ha da tla go tla ga jwa mpha ha be se go kusisa go batho ba thunya. Na go kwele ntho antla just hope gore ha ba mo le matsa. Ba ditla morago tsa se o se dirileng. Di go sala morago. So le ena a Philippine ya ile gore o ifidise batho. Re bua ka maphelo a le 8. Hona le mo dintho di qalang teng ho bana ga bolaile 8 eo. Re shebe dintho twa mo di qalang teng. Mara e seng ba mothunya ka pela batho. What about batho ba sa tsebeng letho? What about bana bona? So go siame gore ena a bolae 8 maphelo a le 8 ene bo bo 1.
ga wa siama ne le ga ba mothunya wa siama ko tshong ga na ntho siame mo nne tla mebe ntho whatever matters ba nkile ko mapholiseng e seng be bona ba motobola like just see our sisters gore na ba feel uncomfortable jwa go tlotsa jwa like how we gonna perform in public if bathunya bathu so ba le bone ke bana ba dinja ha se bana ba motho ke bana ba motho le bone yo hi guys it's enough yazini asichubekeni nizoze niqabane nengoma ingakaphela sichubekeni ngalo anaconda wenu nizoze niqabane nje asichubekeni ne wena usiyame my sister a re tlogele di debate tsa go strate re bereke golofa oh yeah ke re ntse ke bolelang ka nna ba so besa ne ke bolela ka nna ke tlo go betsona is this not enough oh my sister wena o siwa ke syllabus ka reggae wa bona gore no yana batho ba pusha ka piano e le gore kganti wa re sa joine piano re bereke le mo sone se tsamang ka gore ba latedi ba bantsi ko piano we ka piano mara nna ngwana se go betse from the start or highland ama piano se di ba betsa ka can't even dance wa bona mara ile reggae ke my type of music ne ha gona bothata ke a go utlwa ha ile gore ke so se ratang a re tswelele re bereke Konda. Ukhona bicha. Konda. Ukhona bicha. Ndoblo mama. Konda ndoda wenza. Sky. Ufuna ungenzisa amaflop ndoda. Awusasho ukuthi uyeza yini? Phela mina ngijozile abantu abangifuna. Ngisho kuphi unefona? Unayo Unene ngizama. Ngiphethe utilili manje. Ngizogaya number yakho zwakala sithi. Cishe zakhala. Hey mngani, cishe zakhala. Hey mngani, cishe ngazibulali bomngani. Ndoda. Yazi uyaganga. Ngifuna uphule ikhanda manje. Angisho nawe usho ukuthi uyeza. Isho kuphi? Awunafoni wena. Usona iPhone? Utilili ngimphethe ngizogaya number. Ya, ungaya number. Ingane nendawo ayikho safe. Ayikho safe. Hayi manje uphuma. Ayobinjama ngathi ungangitholela matches. Matches. Hayi. Okay, ngokutholela but le ndawo kuyona ayikho right. Ngizoshift mngani umuntu angazadliwa ikopi. Hayi Scorpion sana manje inyoka. Ndoda Hayi suka. Uzozwisa i-taste yazo uzosifuna. I-taste yazo. Yona uyadlala. Bana ithi angingamoshi isikhathi mana ngizona ukuhlala nje ngoba manje akusafika comfortable. Nokuthi mangigidlile la ebusuku ngizwe amavoice wabantu yabona so njengoba sibona ngavile umuntu nje ngoba ku risk uthola sekahamba uyotshela leza iphepha. Ngiyabona. And kunabanye abloma yini? No akhlali umuntu ngiwani. Mara nokuzwa amavoice angishazi abantu bathanda ukungena emahlathini bashaya unumber 2. Okay. Umuntu angangibona ngemistake. Nje ngifeel safe. It's shift empijama no ngiyabonga for ukungicheck. Right lokho ngisangithole to right ngophinde ngibuye futhi. Thank you guys. Uzathembisa umona vela. Urafu. Tlamona yemuna kile yemuna urafu. Mara wayithure nongikhandlela. Hawu rata wa urata. Hawu ya yaniti tlamona. Kire khonda. Ukhatleka ya ngule rata ya lina le. Yes, sir. Isa authi da man, isa authi and a half yo. Mountain one days so godfather, so jive so kumulislamba. Umduhlanyisa uthuthu ngesakhe isibhebhu sithela induku. Lizobathola bakami hluthu. Bangena thambi baphuza ingudu. Itatete no bona chonga, kati shoto uhlanga mbona. Ngomletha surprise yengwa Christmas. Ile ke motetse le wena be ke montsha le mfana. Spirit, angifuni cheese, wena ufuna crisis, shine scan isiphume kanje sithola amability. Entwana. Kinakana rokonda ubloma yi. Kasi ki 139. So esho ke 140 ari ke mcheke ne sure bona
Hi my sister. Yebo sawona. Le kae? Ngiyaphila njani? Eka ba khonda udula mo? Yebo uhlala khona la. Okay, ngamona. Ufuna ubani? Uskim Samandoza. Oh, uMandoza lo bekanaye ejele. Yeah, yena u. Okay, bekahleza khuluma ngawe. Ngisacela ukuyoshintsha ngizohamba nawe ngikukhombisa la khona. Yeah, yabona buthaka. All right. Machita nangisiza ngalela langa. Yo, ebese kunzima ukuthi siphelele staff. Eish mfowethu ngiyakubona konke lokho. Mara mfowethu yasikhumbula lesa station esafika lapho sotamizini. Lo mntwana mfowethu Ukraine over. Ebese ngishayile mfowethu ngayo manje. Uyazi Flopway. Uwe mngani. Ucwale ama snack wamazima. Ababona ukuthi ukuthengiswa yini. Kaze Flop. Isinafu sabo tayiswa isingagijima. Yabona ngingako unganikhokhisa ngalela la ngoba senihlekisa ngami manje. Hey labafana bayaphusha mix. Hey kuyasho ukade beyifuna lento. Ende phoza yami ngakutshela. Ngathi lezi zinto anaziyaphusha. Buka nje na usuzume kunjalo. Ayake ngibathinte ngoba vele ngibaphathe nestaff esisha namhlanje. Ekaze izinto anozoyithola yini. Lezi zinto lapha nazadawa ngamakela. Na kanjani vele ngiyithole impela. Ayona ibhesa rate yavaya boss. Hayi kunjalo impela. Wathi ngibheke kulabafana. Hayi uthi ngidonsele umangena. Uyena umuntu ongakhuluma into ezwakalayo. Yeah. Mina umtita ngimplay wena voice ngoba manje ezinye izinto mina zishaye. Angithi kuze singajama. Angithi kahle kahle. Ngazubani ke manje ngifuna isa ekudukanda bafowethu. Jopoza. Hayi correct pose. That's mnandi singezwe ku. Phela qhamukani isikhathi esishaye nje madoda. Qhamukani nizokhe shapa madoda ngiyayifuna lo mali leyo ngishenga manje phuthumani madoda. Okay ane pause ayi. Akunankinga ngizobeka amajita Sofia ngasikudala. Just ukuthi nje salida amanye amajita amabili asingakafiki kwamanje. But before short so shayisa lapho. Shapoza lapho. Uthi hayi ufuna ukusibona bafowethu. And angazi ke leyathuthi ke ngoba manje yenze ezinye imawuthi but okuningi uzokhuluma la. Ya manje bafowethu kuzofuneka singayele ekhaya. Siphinde simkhaya zonke ifanele ukuthi sikwazi futhi ukuthola izinto ezifanele. Iyona into ebalekile straight mfowethu kwazi ukushaya into. Kumele sithembe ukuthi ya kanjani futhi asemloneni. Utsho mina sengizwile kunini la kimi siklina yingubi izitsha usathi 2 silanyane nerama. Jomi. Kubi kulomuzi akuna Jomi ngikhuluma nje ngine stress umntwana sekhaya ngasekudala uyabuya ngathi uthi uzohlala. Choma uncishe. Ukhuluma ngaye ngazozwela. Ukhuluma ngani ngithini? Sakhathelanga. Khathezwe yini? Asiye indaba ukuthi ngikhathela indaba. Kaze ngiyakhonda bayirape. Irape bani? Uvundra lo guy lo umXhosa. Mama lo kanjani? Shuke ugelebeka kwatile wahamba waya la uvundra ahlala khona. Unfortunately uzomthola I1 wambamba wamdonsela egomini wamrepa kanjalo ke. Hayi uyaphapha ke ugela. Uyaphapha. Bayaphi yena entweni? Hayi bokhe. Hey baba ekhulumela ubhuti wakhe. Hayi ubhuti wakho usilekile ukuzilwela and then yena usenza uBaptista yena uqabanga. Cha mara ke lo wrong. Angithi bekayelo ubhuti wakhe. For ini ahlulekile ubhuti wakhe yena? No akahlulekanga. Akahlulekanga. Phela yena ne njengoba beyayiphefomela. Beyayiphefomela because ubuya ejele and then bring her back to community not knowing ukuthi makafika le bazomhlalisela if bekazi naye kube ahlomile. Ngiyakuzwa ngalendlela wayezoyibeka indaba. But inkinga intombazana ngoba yazi ukuthi labagayi baro aba dangerous futhi. Akunamuntu angayazi lento ukuthi labo bhuti laba aba dangerous kakhulu. But yena usaqhubeka asenze steering abalande. But Jomi repeat rape. Akirani rape ke understand but hayibo girl hayibo.
Awuthi kungidouble checkera lesitoko leso le number lengiyitholelani yiyo yini. Labona kumele boza yami. Hayi ngenze sure ukuthi kufanele senze imali ngempela manje kuyi staff esisha. Yeah. Lekona mawusibhekile uzibona uyiclever uyibhare isizulu sezibhare or alazi angitshela tshela ukhonda novela awusitshele kwenzakala Awusuka madoda awu sangene sisha segame kwangena ingwenya umadoda awu Hayi amasotho uqoqula la ezinto zasathane. umuntu nomuntu akabe wakhe etafuleni siyasebenza manje madoda ngesipoti nisebenze kanje mina ngasiceda sami i-staff owesakusiqedile okay hayi usebenzile well done good job lapho nami boza nami ngiqedile awu usebenzile impelona kusele ngapha hayi akufani kodwa madoda nesiphushile lestaff lesi kodwa ngibongisele kusala nje 10 lesitaff esingaka hayi niyasebenza madoda Yakho into hamba la boza la nenhle since le pesagent lesiphusha ngeenyawo leshingala khala boza so inesicelo ukuthi mhlambe ungazama ngetransfer. Yeah, plus mina ngiwaphethe amaphepha ukuze ngayibamba. Okay, hayi uzakunikeza i-GTI lami elibovu kodwa linenkinga nyana ungaliphazamisa ushaya Hayi yes khona kanti siyo yophusha ijob. hayi uzokwenza njalo and then wena mafia kwenze njani siphe sakhe staff yini yini nto ishoyo wena usudla staff sami nabanye uyangixoxela staff usudla staff sami ubani okhulumayo ngapha uwe lokhulumayo uyazi mina ngiphikizwa usuthi boss wena sathana uphendula bani yabona wena uzomlandela ngelinga ngomngane wakhe yezwa qhubeka nalododo wenza ukulimaza thatheni nomgqiba lo muntu lona angaphinda atholakale madoda niyezwa lendaba ibaphakathi kwethu bafowethu ozotshela amahatare yemnayo uzomlandela Hawu, baba ngiyazokhuluma. Hawu Nkosi yami, ingane yabantu. Kwenzeke ntoni? Umntana wabantu. Baba kwenzeke ntoni? Ngicela ungixelele inyama. mama lo mfana ophazamisa ibhizinisi yethu akuzwani umuntu ophazamisa umcebo wethu Kodwa soba intoni ngapha uzokwazi uyisolva le ngxaki ngoku? hayi kuyekele kimi lokho ngizakulungisa kade ngungqondo ngizobothi ngiphuma kanjani Ngicela wenze sure base safe nabantwana. akunankinga Mix awuqoqa lapha sobanika umsebenzi omusha nabantu laba babuyele emsebenzini kodwa yabo lo ozenza uhlakaniphile lo ungamniki ene into zamnyafuna ngapha enevi wena yes ya wenze njalo wangifuna uxabana nawe Jenks siyazi ukuthi ngokomthetho wakudla ukahle igama nehamba abantu kukhona lapha eliphini Kuyijani ayijani so manje ke yabona istaff esisiphethe lesi sidinga 200k sifune umuntu ozoqhamuka namajive nyana njengale nyoni wena uzoyikhotha imbenga yomile so let's wakezana uzikesa Yeah, hey, ngathi simshesha sithole leyo Francis khona uzogijima. nina relaxani yonke into oyishileni kugudla ukahle yonke into izoba sorted into nje ekufanele nigijimise ile nyoni Akusana nkinga. sure awusho ke voicemail lo mfana okhonda ubuyeni
uneviki sele-akho. Mix, labafana sibanikeze lezibhamu uzokwazi mebehlangana lo mfana ethu ukhona bamchitha ubuchopho once. Uzami lo mfana abantu ukhonulisa kakhulu. Oshiya singenalutho, oshiya sinhlwembu. Hhayi asibanike labafana bangamchitha ubuchopho labafana. Dangerous like stretch. Voice. Yebo. Nazipa. Angifuni nokumbona lo mfana ethu ukhona. Benike nahlangana naye kuphele naye. Angithi. Ngisho njalo. Hayi khululeka. Uzobuzwa. Ifoni uzophinde nginikeze manje ngokwamanje kusekhona lezi ibhamu. Singali ofisini ngizolanda. Thatha lezi key lezi ungene egarage uthathe GTI ebovu. Okay boss. Nenze njengoba ngishilo ke manje ngiyibula sizo. Machumuzi. James akusetshenzwe. Lesi staff lesi ufuna 200 tina. Akuhlele. Ehlanzile. uJesu uzobuya nini? Yo! Mama, hayi boLindo, musungethusa yini? Sisi, ukhona abantu bamenzene JJ. Linda ungitshele, uyena ukumamela othisha nabakufundisayo noma uyena umamela indaba zabo khona? Ngizwe esikoleni bakhuluma ngaye. Lindo ngicela ukuthi ufocus emfundweni zakho. La endlini ufuna uphasa. Uyangizwa Lindo? Ngomntana abantu. Kulungile mama. Sanibonani mphakathi omuhle. Sanibonani. Ninjani? Sanibonani. Ngo-omela kuleyo ndawo umeya wenu onemaziyo ubaba uNdlovu. Ngizela nangokuzokhuluma kakhulu ngendaba esiyaziyo edumile kule ndawo yakaKhonda. Ukuthi uKhonda kwayenzeka emndenini wakhe ukuthi kubulawa umfowabo kubulawa nomamakhe. Wasala nganamuntu waboshwa ke wayejele usebenzela wonke lo msebenzi awuyenzile kodwa manje sekabuyile. Kukhona ke abantu abasemva kwakhe. Mina ngaloko ke ngibona ukuthi kusho ukuthi impi phakathi kwethu ayiyo phela uma kuba khona abantu abathi njalo makwenzeka into bafuna ukuziphindiselela. Ngokwenza kanjalo siyazi ukuthi akuyophelela lapho. Impi izoba njalo ibe khona njalo. Kodwa ke uma sifuna ukuqeda yonke lempi indaba yalempi asilungiseni thina. And then uma kukhona into esihlulayo sibona ubugebengu phakathi kwethu bakhona abantu bomthetho njengoba naye uKhonda aye wayongena wawusebenzela umsebenzi wakhe. Sengicela ukuthi uma ngabe ukhona phakathi kwethu ofuna ukuthi abe nombuzo ngakho konke ukukhulumile angabuza ibe sesiyaphendulana ngoba ngabe mhlambe siyofuna ulwazi. Sanibona mphakathi. Igama lami ngusizwe oyilunga lomphakathi. Angizophawula okuningi ongibuze engizokubonga nje umeya ukuthi asivakashele ngoba lento inkinga kakhulu. Ngibonile impela inkinga kaKhonda ezeboshwe ebulela umndeni ngesihluku kodwa manje sekumele alokhu nje akufele lokho. So sacela nje umeya ngokubambisana nathi umphakathi simsize sibone ukuthi singayisolve kanjani le nkinga ngoba siyabona izihlaba vele uzosifaka enkingeni. Sogcina kufa abantu abaningi abanganacala. Kanti akumelanga kanjalo kumele siphile kahle la singahlumezani kungafa abantu kungenasidingo. So sibonga mphathi ukuthi usivakashele sisozama ukusulungisa le ndaba le. Siyabonga. Dumela batswadi. Nna point of lang tema ke kushisha. Everyone deserves a second chance in my life. Asura vlayele batho ba vlayele because halari revenge. Sanjela mphagatsi batho ba lengwe bana go mmolaya. So sanjela re support Khonda or a great closure for family ya and rem protect from batho ba nya ka mmolaya. Because as family sanjere re shebelaning re protecting as community where ka kra o aelo because all to just hate batho ba wrong just hate batho ba right and as community to re lwa ka moka. So as community sanjere re tshwareleng Khonda because everyone made a mistake in my life and everyone deserves a second chance in my life. So na ke mali le manjwa a minister in my community. Sefuthe kwena lady yaw testa lo shit okhuluma uzibulele izinja zegame makade ubuye ejele mele simiyele melo afu Khonda ifrostani Khonda yafa today silalela imphakathi la phakathi seyifuthi Khonda ubulela izinja zegame
nencike inombolo Jason Melafi nakanjani kumele ife today makafe kasho ngiyakuzwa awuthami mina ngithi angihambisani nayo yonke lento ngithi umbheke mina ngithi le nje lebhodi njengamanje yabona uma uthi unonke la khunambisana nayo yonke lento le sombhanqa nayo fast 2 minutes close ayikazi chitheke fast sifuna uyazi next quick in hard sonke hamba manje ingathi ngisizwa ngomlomo manje ngiyasuza phela nisuthi ngajabula for the family yenu wathi manje kwa Andre Masimba nje indawo yemajidi yes sanibonani mphakathi umavuvu lo okhulumayo ngiyamazi ukhona nefamily yakhe ngiyayazi yabulawa ifamily kaKhonda wayogwetshwa uKhonda wakugwetshelwa lokho uphumile manje ejele uKhonda siumphakathi njengoba silapha sibizwe imeya siyabonga ukuthi izosihlanganisa kukhulunywe lenkulumo singabazali nathi bakaKhonda sizele nathi sinabantwana abantwana bethu kusho ukuthi lento mayiqhubeka lento ingaqedwa namhlanje fanele ukuthi ababula abantwana bethu nathi singabazali sibulawa uKhonda wabula umama wakaKhonda akasena mama uKhonda nina nisenaba omama benogogo benu uKhonda akasena muntu nathi simela abazali ukuthi sibe umzali kaKhonda ngithi ngiyacela ke namhlanje ukuthi imenjo biphakathi kwethu ayipheliswe lento ukuthi ngoba manje kuzofa nathi sizofa uKhonda akasubula ufelani uKhonda ngithi ufelani uKhonda asikhulumeni somphakathi uKhonda asufa asikhulumeni sonke namhlanje iphelise ngoba nayi iphakathi wethu bafethu ayikhulunywe lento iphela ngiyakuzwa mbuzi wami ibhlungabi lento le kaKhonda uKhonda wahamba wayejele wafika waservice sentence yakhe namhlanje fanele makabuya abulala why wenze njani umuntu uyayithola isecond chance empilo uyayifumana so thina siyabonga ngoba namaphoyisa wa-intervene waboshwa wahamba wayejele so labantu manje makabuye ejele wayifanele mphakathe baloku bagijimisana noKhonda befanele ukuthi uKhonda ayenze njani ngoba sekayedwa fanele asivikele naye nathi njengoba sesingenile isizwise ubuhlungu and umama kaKhonda yamkhumbula mkhosi bekumama omuhle umama ahamba isonto umama osithobile but namhlanje ubheka ukuthi kwenzakala somela uKhonda singabomama thina sizomela njengoba kuyintandane nyeke kuyintandane sikhona thina abomama so siyacela mphakathi asiyenzeni ipetition isibhaleni phansi sihambeni sikhankaseni njengomeya sikakhona meya siyabonga uNkulunkulu akubusise ukuthi umoshe isikhathi sakho uyekele into zakho uze la emhlanganweni andoda kunini silindile yasibambezela ngaphela ngesibheziseke la kusafe khona la kunenkosi ngathi asithembeka la ngulamajitha manje ayenza amaflop wayenza kanje manje thina simphelile umuntu sizwe ukuthi athi simuze ukuthi uthini yabona ya senze into straight yabona sokhona ukuthi yabona into ihlanganayo mzwana umuntu ongakwazi ukubamba isikhathi umuntu ongabamba isikhathi sibali yo umuntu yena umtshele sibali because manje indoda engeni futhi engeni sebafethu nabanye bo-1 baphi babhake khona la okay bafethu kanjani sifuna ngathi i-DJI la kuthi ukadla likho safe ne ngisacela ukuyo-check-a la sacela mangena abathi wena mbembani kunini sifunana nawo usalindi client wena iyuphi imali yethu manje sengisijwayela masitshela mina ukuthi ngirelaxe sensile manje wenzani wani ngilononke sesikhiya sikhiya sami imali yethu itekwe emasaka awa batswadi ke a gana ke a latola a se ba roba lena ba bolaile go ka nna ke lositse mogolo wa ka ka lwaka la Khonda santse wa bolawa a botobile ena re tlišetsang dijo tafoleng gone jalo ga a sa le gona nka se ka motsoša mabitleng ke jira jwang Khonda santse a bolawe le gone re morwaša mobu ka sefere ga ke dumele ke a gana nna Khonda sonete agwe le rena re needa closure a se le lena lete le tlhokofaletswe le rena re tlhokofaletswe go buti ya rena ba kae ka tsetse baka re tlo tsentšhe ke bomang dikolo tlamele le ena agwe he will only be given second chance if le buti ya rena ba tsoga mo mabitleng ba humana that second chance if not so
Conda must die. ho ha nna rata gore Khonda a bolawa a bolelang khwane ke mama ba qedileng taba tse pele a ke re Khonda a boletse motswadi a ba bolelela buti ke babuti ba lona so no tla le Khonda a bolawa cause o tsa wa lo serve ka baka la nna ka ke tlole ke babuti ba lona o sonetse go ba tlogetse molao wa dira mmere kwa ona a se tsele molao matsogong so bona la ke molao bona ha re qala ba bolawa batswadi ba Khonda pele ba bolela Khonda lelapa ke molao e bona mara Khonda be se gona o kena ka Khonda tshwantse a bolawe le ena latele babuti ba rena mo ba ile ga ke ka se ba tsosh Khonda ga bolawe nna bathong ke bona ho le molemo gore Khonda a fuwe second chance because of ntho a etseng ha etsa ka maikemisetso o etse because of a boletse batswadi so ntho a etsa ke revenge bathong kopa re mo fe second chance seng re mo etse jwalo re community e one bathong ha go utlweleng bohloko ha re sa kgone utlwelela bohloko re le community one ke bang re tlo utlwela mang bohloko a tswang ka ntle ka ha go utlweleng bohloko bathong batho ba se ke bona ha sa le re bimbolana tsatsi se bile lo dikela le khona le no tsa second chance and motho ke motho ka batho second chance endleke nina nizilalele la mphakathi second chance okunuka niyakhuluma second chance Beka ke nsizwa kukhona le ndaba ekumele soyikhuluma sifuna ama solution asifuna ukuqhubekisa izimpi khona manje kuzoza kufena abantu abanganalo icala bheka umama kaKhonda ukuthi uyende abulewe ngama drug yini mntana hayi angisabi lutho mntanami hayi bayeke ukusala ukuthi lo mphakathi labantwana basakhulayo kumele bakwazi ukuthi ukuziphindiselela akuyona into eyamukeleke yekela thula ngiyakhuluma ngifuna ukuthi umphakathi uzwe lokho esikushoyo ngiyenza umsebenzi wami kumele ngiyenze emphakathini nsizwa akukho njalo yebo umuntu omdala ngokulalela kodwa naba abaphathi bendaba sebefikile wash matensi yes Zimbulani ukhona wathuleka nje wengathuma nayo namanje ngathi abafundisi bamanje elokoni dalela kuthi ngangibambi manje shapa kanithole ngesanhlwela hambi wena abomasinombolo lapha qamuka qamuka nenombolo athi nenombolo matala khamba la i meeting one lo umeeting womphakathi ungayenza ngathi asazi ukuthi ukhamba uphena ukhonda lapha akuyona indlela yokulungisa izinto le phakathi matala ngcono vala ungazoyenza into angakuyimela nsizwa ngicela ngimamela lento niyenzayo ayikhonhle matala ungazofela ngama solution kule ndawo ungazofela ngomso la sithi ngama solution nsizwa kodwa ke lento niyenzayo yona ningakhohlwa ukuthi bonke abaphathi inkemba uyophela ngenkemba asilungiseni nama solution matala Kadi kulana wena isala kona yini kuma ku ngazi usabi ngiyati hayi mama sa
Ayizozo. Awutakhonda. Skywalker. Njaya. Right. Safeli. Ngibona le phone yakho le isiyahamba nasena. Indoda iphelele battery ndoda. Wena futhi nefone. Ndoda ngithi ifone izoba right. No, ifoni yami izoba right yona mngani wami. Yona ishapha ngisho inkinga anginagesi lana. That's why ngimele ngugayo nomcharger la noma ngitholele i-power bank. Okay, mina ngihambe nawo. Or ngithole i-power bank. Yeah. Yeah. Mhlawumbe ungitholile sanibona system njani? Sabona ndoda. Ngiyabona. Njani? No, right. Ubalulekile nomthinto empilweni yami. Yeah. Ufikisa nawe na. Alright, konda singizele noba meya la njengoba kade ngikutshela ukuthi ufuna ukubona khona ufuna ukuxoxa nawe ngale nkinga yakho. So la ngizokhuluma okuningi uyena uzosho ukuthi ucabanga ukuthi akhulume nawo nilungise kanjani. Ngayo ke le nkinga le onayo ngoba phela inzima ndoda. Ingaphezulu kwethu hayi ukuthi yahlula kodwa ke ngathi sifuna abakhulu. Bameya iyo le ndoda la. Without waste of time ndoda. Besingathanda ngoba umngane wakho uye wasitshela ngawo ukuthi uhlala kwenye indawo engekho enhle nathi vela mase ngibheka nje ngiyazibonela ukuthi hayi le ndawo lena hayi ayibusisekanga futhi ayiko right for wena ukuthi ungaphila kuyo ene bengathanda ndodana ukuthi uhlale nathi kwami ngoba kwami kukhuselekile man ya besingathanda kuba nawe. Okay. Ukuhlala kwakho akusinkinga my leader bengiyeza ngizohlala kwakho but inkinga enginayo angifuni ukuthi ngigcine sengifaka ifamily yakho ku risk or wena ku risk because labafana laba ababhizi bangisele emuva amakhanda abo basefumoya abasebenzi kahle so that's why bona ngidecide ukuthi ngizozihlalela la because mangathi ngizama ukuthi ngiyofuna usizo somewhere labafana bangagcina balimaza abantu aba-innocent abangayenzanga lutho. So khonda wa re wena ga ona di-relative tse dingwe tse o ka kgona go duta ko tsona tla le go dula setlhakatlhakeng se se jalo? No, my sister ke na le yona family problem ko re nna le family ya ka re utlwane even family ya ka e sa phela mama ka la botwaka le re sa utlwane fela nna le bona so that is why ke decidile gore ke tlo itumela ke liwa gore ke ska kenya batho ba bangata mo tsaka. So njengokusho kwakho ndodana sukuzwile kodwa ke ngithi mina kusukela manje uma kungaba khona okushe okuvelayo njengoba uphila futhi nakule ndawo usazise then uzawutshela umngane wakho uThe Sky ngoba uye ke siseduza naye nawe futhi useduza nawe neqhumela so ngaloko singabonga kakhulu mangabe khona uzosazisa khona. Bafo anything ezovela then uzoringa nawe indlulise kwawe kuleka ndoda nje right ubona lately yeah zame power bank yeah. My sister ngiyabonga for ukuthi nize nizochecka ndoda thank you babuzo usale kahle thank you very much uziphathe kahle Kayizozo this other agency yeah, can I know this thing modeling I can't tell I can really since you are interested in modeling so what I call there's so much money in modeling but like but focus to media like you can make money out of it. How a bit of you are perfect, man. Me, keep a staging, but some people you can become the next in South Africa. You can do agency of modeling. So I think I got have you got everything that a model can be. Mataway to our support again. I guess Madam Mahamatanahan. Let's get a free drinks. I can tell you, Madam. I like you want to want to show my what teacher. Show me when I want to say this. Just say what's taking a show. No, got to say what's taking a show. So, I don't know. It's a one thing. How? Konda butungu.
Bani, basibathi bani. Usathumile George. It's like imani ngokukhonda lo. Yeah, it's like anakhona isigeleke. Yes. Huh? Kanjani ku street over. Khona kuzakani la? Sama ama boys. Asebenzisana negebengu. Manje ukuthi la abantwana sibalanda ngoba isikhathi. Angisho la abantwana sikhulumile ukuthi sibalanda after 30 minutes. And then siyochila va wena indawo le ngathi iyanyakaza la. Hayi azingibona ukuthi siplome local la elushi. Eh mara wena lo wakho muhle manje lo wami uyangifabisa. Dakubonile nawo lo muntu wakho. Ubani manje lo? Vondra. Shontwana. Ngicela mfethu uhlanganisa amajisi. Ukhona umuntu othi ngikhona. Ukhonda. Uphi? Nyeza manje. Ushaya imoto uyothatha imoto lapha ekhona into eyiphuthumayo. Fast. Okay, sure. So, baby, didn't talk on this guy. Khonda, yeah, baby khonda. Yeah, what's up, man? Ngiyakubona ki MC engasamkhulumeza ene kifila vela samrecognize umthobo. Kinana le MC kola JJ. Stop calling no shop, ne? Oh, sapusha music. Music, but I think khona le ntho bayetsa behind music. Okay. Because motho utsa music. Lapho umbona hayi la start khona. Okay. Lina wabona urekile uyanza forward. Ngambona lo wabhala. Because umthola lithi club ene khatha khona ade now sisaphujela hasathona ni bajabola. This guy is mhlaya kujele manje. So music ijele osathuyile osapusha music what's ala? Uthuyile baby awuthi nakuba kuyala ukuyotha la ngene because I like that guy. Ngirata kulo omusha. Like him? No baby waziwa. Ngiyala what's ala? Yeah, ukhuluma noMavi. Ukhuluma nobani? Yo, okay. Ngizomfonela manje ukhona ngiyabonga sisi. Sha. Ngiyafuna kuyikha. Hamba ucima. Sho khazi kuphi? Ngicela ukuthi ushift la ukhona abafana bagula ukadla bathi bakusele emuva. Shift khazi ngiyacela bazokubulala labafana. Sure. Yeah, Vund. Lana phandle. Yasheshisa. Sure. Sharp. Yes. Come on. Just get ezinja. Ngithanda ukuqeda ubona lo mjidi ukhonda la. Ubona ukhona. Hayi wena manje ukhonda uyafuneka mfowethu. Usanda utshona ngoba. Yes, siyafunela lo mjidi umela lando lo mjidi. Ukhamba ngani? Ngombe yenyanga. Umbone ukuthi uphele ukuthi. Ujikene nakona. Qanda ncane nto ncanile nje umfolo wandi ndedwa. Bana why ungamprice ngalo muntu? Ngeke ngesho. Ngicela nimeke sure ukuthi before ngishaya imoto nimcheke lapha. Ngicela lapha. Awuthi simngene. Awambona ukhona? Angimazi. Hayi manje sisi ukhona lo bengibe lokho emnyama sisengibe ishirt. Efaka ishirt enechina sacela. Sorry bhuti. Angimazi sorry. Oyini sisacela sibili. Hayi wathi uthumbu lo mthuli uthumbe ngabo amazi kanjani? Hey Joe, and outing kawathile yazi. Yamara wayenguyikukisa. Ingishaya ngihit and run yabaleka my keta. And the worst part angikhona ukubona inaba plate because emfuthi bengidizi the ngishaya ngakhona because ngishaying off guard Joe. Ngikwatiswe ile ndaba nawe futhi le ndaba zakho zokuthi ujole la Espanini. Ziyangikwatisa le ndaba lezi.
so ngiyacabanga ukuthi ngikhuza kokuphila ukuthi uhlukane nalabantu lesisifana nabo because zomosho yonke into lesisebenzele kanzima asifuni ukujola la sizosebenza so fele ranyikho lapho usakhumbula le out bathi khona so le out mfowethu angazi ngithanda imusic yakhe so bengifuna ukuthi sispanisane naye angazi ukuthi ucabanga amari ayishaya number sharp fele rwayibetsa number di ovid mara bothata jwa go mfowethu ke saba go tla feletsa go khala di bullet le di gun powder hi mfowethu ne go lla di bullet fully because di mane mfowethu o thatha machala sa fetswa o bone gore go dalegile gona wa bona jo so ara ga go le dilo tse dintseng yala mare re tla bona gore bereka yang ka tsela ka ene gore re kgone gore di stiri kopanye se maybe re ka feletsa re berekisana le ene mare ha re batle mathata a re tse sojo Funa mehlo mazuhlangane nedlozi uyangazwa ye ngithe ngithatha ama chance bafana bami ne ngihlula bobrubeni bafana bami uyangizwa ngithatha ama chance ukuthi ngokucedelele nje hlanganise namadlozi wakini ungijimise satha Bulala nje. Yes. Shit. Yeah. Kwenzenjani? Hayi ukhona bekhona. Khona.
mfowethu. Shombi ja. Ingikhabathekile mfowethu, umdolo ngigqobile nomthitha. Unshaya emlenzeni mfowethu, bengicela uze apha ngasemavimbeni ama. Kwesithatha khona ngoniphumana khona mfowethu ngeli khona. Ngigqobile mfowethu. Sho kushesha mfowethu. Sho. Danke mfowethu. Yo, Chomi, uyamazi ukhonda? Ngimazi Chomi. Yo, mzala, omunye nje oculayo ikwayite uyoperforma nje ethembisa nge-1st zaka-October. Wow, Chomi, ngathi kuzobe kumnandi mosi. Wayisingayi vele. Yo, mzala, lapha bathi angena abantu aba-under age of 18 ngicabanga, and loya muntu lo uyabulalana. What if nje avele afika ashintshe lapha asibulale? Yo, cabanga sekedubula abantu nje. Phela wabulala abantu lo muntu more than 8. Yo. Sure. Uphume nasejele nje. Yo, ngiyamsaba. Hayi, shuthi makunjalo kuyasabisa Chomi. Uyasabisa mara kube kumnandi nje uyayibona nje nawe. Na uyasibonela yo Chomi. Ingathi nje uzobona izinto nje ezikhiphayo lapha. Nami ngiyafisa ukuye kodwa mzala singala mina ngiyamsaba shem. Yo. Madoda awudile ihlala kula ndlu lemhlophe yebo kufuneka ukuba sithini sijula amehlo kakhulu yabo uyodi jumpisi yabo namthetho uhlala pha cha kufuneka sithina sirelaxing nayiqaphela so ngicina njani wena futhi Rafethu umuntu lo melalandwa abantu abayidinga nawo noma sure ukuze singajambisile emphakathini zokuzondeza eduze injalo bafowethu injalo thina kumele sitsheke icoast sale khona ngayini Bafethu angeke siwantile ukhonda from 5 until ngo2 ekseni lo mjida lo ngiyasola ukuthi ukhona la ifihla khona inzala lo mjida ohlala esigangeni or mhlambe kuneshafukuzi lapho makho ababla sawukhona kulela hlala mjida niyafuneka namuntu atholakala kuyangimakethe lethuthi mfuthu aphuka mangena lo msuthu fithi lo size ku uzozijampisa zonke izinombolo ukuthi le clever lehlala ku ene soyibamba mafia masiyibamba ne siyathela amasimba until ikhipha umjida yizo voice nakanjani chief nakanjani angithi njalo feni danke bafethu kusema chita akusubira umjida lokuphuma lapha lesize ku nanye vonda ya nguyena understand nguyena mafia ngithi mnyama basha siyayenza kanjani machimbo hizo lekona mouse bigile uzibona uyiclever ubhana isizulu sezibhana clever yangiphakamela ngephithizikalo futhi masikhule sinamnami izokungezikhipha khona ukuthi uba alright uzashayela phapa ngifithizi khanda Sithi sabshaya dalala sasipaka dalala bathi sabchapasa dalala unini sabkala dalala peskwastama msana dalala zakhala shaya kuspasana dalala ndobi sasipaka South Africa usebenza utsho kanjani lo mjida abathi ukhona uphumele ejele lo ingozi wabulala abantu abawu10 uphumele wazi imali benza njani indaba ziyaweqa kodwa phumela njalo la msita lo ngiyasaphepha ngendlela ngaphandle and mina ngibonile performa lapha enyangeni eyidlule JJ oma JJ yaphefoma umculo wakho perfect
jonga mameni yazi muntu namjita lona ubiza abantu nganamkhulu ufuna uba yena makathenje athi zange wenza abantu ufuna athanda namjita lona ufunela kubuyele mlejele namjita lo dangerous asithenga amathikithi siyekhona khona uzoyibonela wena hayi anokwazi namehlo uzoyibonela wena yaqonda namjita yabona namjita yamazi kofa kuhle Evundo. Sure. Usho ukuthi ngiyelo mjita. Anguye lo ntanabuzi lo. Imfowethu yamazi khona. Masela khona. Asike sahlala estradini nesiwane ende ngiphile kakhulu nebrother yakhe. Njengoba umsiza umcobo ngetrans ungisini. Ngimshiye kwesinye istradi nje wathi uzobamba ama-taxi. Wena uhamba usiza abantu. Yaba ukuthi lento yenziwe ukuthi ufake ijazi. Angangisiza abantu, usiza abantu engibazi. Umuntu useless umuntu akasifile into esifunayo. Sifutsekwe kuqaphansi uthandaza biza ababili. Bafethu mamelani umfowethu everyday o tla thola thupa ayontsha khonda mo khonda abloma nkoteng la kutlwa le ska mkhawa aska sa tata bafethu okay rezaye rimtwela daso ake shosho uzonya wena Ore ubloma hii konda. Ya uhlala ngala. Athi ngimfoneni. Okay. Hello. Kunomuntu okufunayo la ngaphandle vele. All right. Okay. Hawunanga. Awundozi. Yo, skim samandoza. Jambe. Skim same konda. Kazi. Kunjani? Alright. Ngiyabonga for ukunethela lesosha la. Chayami. Besisonke ngala yini? Konda. Nyora la. Hayi kuyafika ifihlile mebra. Bona mfana ke nalobuthatha. Bona pleke ke bloma ngona. Kayi ke bloma yini? Bafana ba ke bodileng di khotman tsa bona di nyaka o nsaka tsotsi. Intwana tsa bona tsa majidi. Di batla go sata. Ba tla mboda. Tsa batla ha ona kore half ya mphakathi ayincane. They don't understand gore nna ne ke lola family ya ka gore ke kene tronko. Ene phela ke tswa tronko ne tshwantse ba nshile mfethu. Ke padlile go tronkong for ntho ke ithume. Why tshwantse ba nkitimisa mo? E ka se ke ya tsagala ke le teng. I wa itse. Wa isoja ke tsapa wena. O bodisa ngwana o bodisa nna. Wa di bona dai. A o lella. Mfana o nyora la. A o sawa. Le ke tshwere tshipi ga. Serious ka. Ka moti. A re lata o e bona la. Serious ka. Ya ndija. Ntona yana. Mfana ga ne. Benjaka. Mona tsore mchini. Wona mebra. Wetse ne ke re wa nshasha ya go tronko no mpotsa gore mona o phela life ka montle ke ra e ke le 26. Ishumi. Lela uthama. Ngitshela manje ukuthi utasondela ngapolice station ibhizinisi nangukhonda la ngicela ungibona manje. Alright. Mhlawumbe nje. Na wa itse mebra. Emana bona o ka itsipile kwa se botsema ke free. So ke batla re tlise ke wela go le something ke tshotse ke pushela and then chere ya go tlatla mo tla go fa di balance tsa. Tlala wena tshwana. Bazuka dula magazine sa fendla.
bafana ba mathateng no monna nka se tlo buka se ya ka mona ke tlosa ke bafana mpitse go bitse chomeka mpitse shapa 24/7 ka lebo ka number 7 re ke shift guys re tlo bolela mo phone ke tloza gala ko ona ko shapele ra le re diploma se re rengetse pai thank you my soldier ndozini athi mbizo lentwana isithela manje ensako zakala yipho izingidala zasemandulo ngithela amawozi ntwana yashisa lo muntu asiphethe igazi ngimdala angokhonda singamsiza kanjani le situation yo ntanga angikukhonda yamazi umuntu onjani umuntu onolaka ifo mina benguye ngakudala ngiphumile kule kasi ngayahlala maybe kubo Soweto kubo Alex ngayahlala in peace mawuyamazi engayiqhubeka hlala la uzogcina ekhawathana nandaba otsotsi la oyena kugcina ekhawatheka and uma ekhawathekile yena kuzoba inkinga kithini uma ekhawathela abotsotsi bazombuyisela kuphi enkantolo and ayisiyo into right ya wakhona kumele zimsize mfethu ya nathi sokhuluma naye because yamazi umuntu onolaka nje asazi usombonisa kanjani ntwana yami sobuye ngisho wabuye hamba wakha ithuna ntwana la ithu yakho akhona baphethela kufika ukhona manje bayasaphaswa phaphamadabas hlathatha ngiyaganda macala ngikhalaze mangithanda khona moyo sefayo kulabe makhanda spikili siyashawa nayikhaya ngehamba ibhelene njengothathana sinojudas eyamina kubafana phuzeka maphuswa phusheka maphushwa ngoba manje kuyashuba nayinuku zoswitheza Cover up.
chance hey bheka ngenza bheka man bheka ngibabheka kanjani hey bheka ngenza bheka man yabongele kujani basazojuluka igazi lakimi Kemal. Bangisela ngamaphutha yabasuluza. awuzwa wena ne akwanda Amele abona le ngalo manje eyokuthi abobhuku bakho babone bamba imnanda ke siyabelana negazi le ukuphalo namanje eyokuthi uyitholile iwona ingaqinyawo mara still usangijabulisa and then le eyokuthi wena ukushelwa sejardini baba imfana lithi Bali benzimi ngam bafuna imali bafika ngamabosa Bali benzimi ngam bafuna impilo yami uzozwa bathi bosa Bali benzimi ngam bafuna imali bafika ngamabosa Bali benzimi ngam bafuna impilo yami uzozwa bathi
yakhona baphethela kufika ukhonda manje bayasaphaswa phaphamadabas hlathatha ngiyaganda macala ngiphalaze mangithanda khona umoya osefayo kulabe emakhanda spikiri siyashawa layikhaya ngehamba impelene njengotlatlana sinojulase yaminani bafana khuzeka maphuswa phusheka maphushwa ngoba manje kuyashuba nayinduku zosuthi ezami insimbi ziyaqhuma umbuze ngibhala kanjani ongele kanjani bathanda ukuthatha amajans bafela waphansi bajuluka igazi bangikhuphula igasi isituphu sikhuphuka ibhasi ngiyayikhuphula idasi impethe zami sifana isitrata sifuna ukwazi isithela uzoze uphumula ijazi bhala kanjani ongele kanjani bathanda ukuthatha amajans bafela waphansi bajuluka igazi bangikhuphula igasi isituphu sikhuphuka ibhasi ngiyayikhuphula idasi impethe zami sifana isitrata sifuna ukwazi isithela uzoze uphumula ijazi balimi inzimi ngami bafuna imali bafika ngamarosa balimi inzimi ngami bafuna impilo yami uzozobathi bosa balimi inzimi ngami